Uyabona kwesibongile? Yebo mama kunjani? Angiphili nje nhlobo ngani yami. Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi ngiqonda ukuthini. Mazondo, cela ungibekezelele nje ngizoyikhokha imali yakho. Kunini wayithatha le mali? Sekuphela inyanga ezini ungakhokhi, ulungitshela into eyodwa. Hayi ngikhathele phela mina manje. Hawu, kodwa ucanga ukuthi ukhona umuntu ongafisi nje ukuthi akhokhe isikweletu sakhe. Kuthi amandla nje angakabi nawo. Kodwa khona amandla okuyiboleka. Mase kufuneka ukhokha, asekho amandla, ayisuka. Isikweletu phela sizenza ngoba sihluphekile. Cela ungibekezelele, ngizoyikhokha nje imali yakho. Kahle kahle mina ngiya-understand. Kodwa inkinga ama-members esitokofela angeke azayizwe nakancane nje lento. Ngizokhokha ekupheleni kwenyanga. Uneqiniso elingakanani-ke ngalento oyishoyo? Qinisile ngempela, ngizoyikhokha imali yakho ekupheleni kwenyanga. So, cabanga ukuthi sesiqedile. Hayi kulungile ngiyakuzwa. Awungitshele kahle wesibongile. Manje uyoyiwasha kwaze kube yinini lezi ngubo zengane kade yashona. Mina nawe ngiyacanga usehlanganiswe imali nje kuphela. Hayi kulungile. Vela ayihlangene nami lezo. Okay. Sibongile. Kunjani siswami? Kuba ngiyaphefumula ngicabanga ukuthi ngiright, ngakusiza ngani? Okay. Straight into business. Ngithunywe abakwa N Funeral Services. Oh. Igama lami ngingusiboniso Nene. Njengoba sangcwabela ingane yakho ngesikweletu, ingoba sasikusiza. Manje ke wena awufuni ukusiza thina. Akulona iqiniso lelo mnumzane. Kusikho manje saxakekile. Hayi bo kahle wena sisi. Sekuphela inyanga ezine kwadlula isigameko somntwana wakho. Kepha wena awufuni nje ukuqala ukukhokha. Asiba nekitso tsa go le tseba ga ke sebetse. Hona tjena na ha ona mo ke tholang teng ke kopa o nkemele. Ka nnete ha ke na letho. Khona sekuthiwa usebenzi. Usungahlula ukhokha u250 ngenyanga. Cela ungibekezelele bandla bhuti wazi ngihleka ngisho nokuthenga isinkwa sa 10 rand le endlini. Ngizoyikhokha imali yakho. Ayike sisi, ngiyakuzwa. Kuthiwe uma ngayithola imali, ngithathe noma yini nje la endlini ebizayo. Kepha ngithi ngiyaqalaza, angiboni lutho nje olibizayo. Ucabanga ukuthi ngiyadlala mangithi anginayo imali? Awunazo yini izihlobo ezingakwazi ukukusiza? Ukhona yena ugogo kodwa hayi angiboni ukuthi angangikhipha kulezi ikolete enginazo. Okay. Ngiyakuzwa sisi wami. Kodwa mungicabanga kungaqala nini ukukhokha? Angazi kodwa nje makuphela inyanga zokhipha noma uhavu. Okay, kulungile. Ngiyakuzwa. Ake ngibaleke. Kushuthi ngizokubona ke mina ngeManthend. Ake ngibaleke. Listen, girl, it's been 4 months. You're heartbroken. I think you need a break. You deserve some fun. Girl, because it's time for you to go out and have some fun. Lalela tonight ziyawa at Black House. Kuzobe khona DJ, usabelo zobe hamba ngebhathi nomjolo. Can you imagine ladies free before 10? So 10. Wena Lizzy, yona kuphela lento eyaziyo leyo. 4 months ago, I've lost a child. Instead of supporting me, ungitshela ukuthi sihambe soda utshwala. Hawu mnganami, but I'm supporting you nje. That's not true, Lizzy. Wasiba king. Jwala ke bona bo ntseng hore ke lahlehelwe ke ngwana. And ka baka la hao man. Hayibo mnganami, ngiyenzeni mina? Wena ngiphuzisa utshwala. Kagcina sengenza into ebhedayo. Ngabulala ingane yami. Are you being serious? Uqonda ukuthi mina ngavula umlomo, ngafaka utshwala emlomeni? I
I don't believe you. Fanele ungangikholwa Sibongile. Mina ngakufica uvela uyiphuzela. Mina into engayenza nje I made you worse. That's all I did, girl. Lizzie, ngicela ungiphumele before I do something stupid. Stupid like what? Njengokuphuzisa ingane yakhe na 5 months goloko. Khuzeka Lizzie. Hayi noma ngadawa kanjani kodwa ngibona ukuthi ngamixa ivodka nobisi lengane. Bakufanele ingane yakhe ishone 43% wonke. Get out! Okay, relax. Let me go before you break the wall with your loud voice. Bye. Hamba, I hate you. Ungaphindi ubuye. Yeah, Bandile. Ngicela ungifonele. Ngifona ngesihlanu. Okay, thanks. Wena, inganyana. Thandeka. Yazi la ngibone phela ufuna ukufonela mawangane nakho phambi kwami. Yazi angazi uhlushwe yini. Ngoba uyazazi Thoma kwaphela. Okwamanje ngicela ukufonela umema. Uzombiza ngomema wedwa again. Manje uzama ukuthini? Ngibuza ukuthi ngoba umbiza ngomema akakuchitheli nini. Noma bakuthiya ngichithela anginandaba. Ngoba vele nami ngiyamchithela. Isondo liyajika jika. So ngicela ukufona. Sithanda sami. Cela ungisize bandla. Okay, khuluma nami, ukhala ngani? Cela ungizame ngo-2000 ufuna ukukhokhela umashonisa. Imali engaka? Uthi ngithatha mina imali engaka Sibongile? Le mali waze yazala every month. Ngicela ungizame nanoma uhafu. Eish, imali engaka kodwa? Hey, ngizobona uma ngifika ekhaya uthi ngitholani. Okay, sithanda sami. Ngiyabonga. Ngiyakuthanda. Okay, kulungile. Hawu Bandile, ngithe ngiyakuthanda. Hayi mfethu kunabantu la. Ngeke ngikwazi ukuthi ngiyakuthanda. Nakho nje ususho. Sibongile ngizokubona kusasa. Bye. Hayi cha shona. Ngiyababonga abafana. Ngicela ukuthi kuzomela uhambe manje. Ngizokufonela mase ngidinga. Hayibo yini ngithathiswa ngwenya wena? Neli, ngicela uhambe manje, ngiserious. Malume, kuzomela ungichazele kahle ukuthi iqala laphi indaba esuitcase yakho. Phela nami ngifuna ukwazi ukuthi ngiyifake entweni enjani. Sithembiso. Mshanami. Angikwazi nje ukuchaza ukuthi leli suitcase kunani phakathi. Futhi angazi nokuthi ngingatholakala kanjani. Hawu malume, awucabanga ukuthi uma ungangitsheni lokho kuzokwenza umsebenzi wami benzima. Sithembiso. Ngisashona manje mshanami. Wena thungatha lo muntu othathe isuitcase lami. Ngiqhubeke nempilo. Ngoba kwamanje angikwazi ngisho ukuphefumula. Malume, kulula ungitshela ukuthi angilithungathe. Angazi nombala wekesi ukuthi linjani. Wenza umsebenzi wami belula ngokuthi ungitshele ukuthi ikesi leli liqhamukapi and linani phakathi. I-jackpot yasekhasini 500,000. Malume, imali engaka? Ingakho ke ikhanda lami ngathi uthi liyaphethana. Manje awusho malume, le mali wayiwina noma wayithola ngendlela ephansi? Nginto nje kumuntu oyiwina ekhasini. Kwenzeka kanje na. Lo muntu uthe mayiwina le mali ngimbona
wasuka wahamba ngamlandela. Themba ngimlandela manje kwanzima ukuthi ngimbambele khona phakathi ekhasini. Ngenxa yokuthi isecurity laphana yayithight. Ngamlandela sasangena ku freeway. Themba sifika la ku freeway ngenhlanhla. La ku freeway ilokhuzana itraffic yayingekho. Ngase ngiyamshayisa kubhampa. Themba ngishayisa kubhampa wayesephuma ethuza kumina lesikhathi mina ngikhipha isibhamu. Angishaya ikhanda. Angithatha ithothole ishansi ngithathe isuitcase ngafaka emotweni yami. Manje lesikhathi ngithi ngiyangena emotweni kwaqhamuka abafana. Bavele bazongihijacka bathatha imoto nesuitcase. Kodwa anginendaba ke nemoto. Kodwa inkinga yami ekhona isuitcase engisafunayo namanje. Kusho ukuthi nalabo bafana babeligaqele le suitcase. Cha Sithembisi. Abafana babefuna imoto nje kuphela. Hayi ngoba sengiyazi ukuthi kwenzakalani. Sizoshiya la kumina malume. Nami ngeke ngithi ukubheka ukuthintana connection wami. Uma ukuthi kufanele ubulala umuntu ukuze uthole isuitcase lami makube njalo. Baba, ngiyacela. Cela ungiphe amandla ukuthi ngibhekane nalezi inkinga lezi. Kube uwena ongincedayo Nkosi. Ngicela. Ususungu lumnyama ungilethele ukhanya. Amen. Dongasabi, please ngangenze lutho. Hayibo, ufunani la endlini yami? Ngizomemeza manje. Dongamemezi. Ngangenze lutho. Ngipha amanzi. Ngiphuzisa amanzi. Ngicela uphuma njena manje. Ngiyaxolisa sisi. Kodwa ngangikwazi ukuphuma. Wena ngicela wehlisa umoya. Ungiphuzisa amanzi. Angeke ngikwenzeke lokho. Ungangitsheli ukuthi ubani futhi uphumaphi. Songinika amanzi. Yabona ngicela. Qala ngokuthi uzazise. Mhlawumbe uyisigebengu nje. Awuphuzisa amanzi. Letha ngitheli ungitshela ukuthi ubani. Hayibo. Mabuti, vuka. Awuna, kanti kwenzakalani? Uzwakala ngathi uzana sipana serious. Khuluma nami ngiyisi ngiyayithola yini iphathi. Ake siqale la. Usawubandile lo engimaziyo, lo osheshayo oshaya uthula msindo. I'm still into business baba. Ilife engayikhetha le. Khuluma nami ungiphatheleni. Okay, good. Yanke lami lalahlekelwa isuitcase enemali yasekhasini. So mina ngizobheka le genge entshontshele isuitcase. Ha, ishubile le ndaba. Le mali yawena uncle lakho noma lalishayile ngendlela ephansi. Hawu mfethu uyalazi uncle lami ukuthi lishaye phansi. So ngizodinga esinye isandla. Njengoba ngazi wena kade siphusha nawe kaMashu, ngizocela ungisize kulena. Okay, ngiyakuzwa malume. Into yokuhleka ngizothola malini mase ethola le mali. Hawu mfethu, ngizokushaya ngo10,000. Hayi baba, musu kudlala ushumpu umdala kangaka. Singafuna 500,000 uzonginika u10 blocks. 15. Hayi, soya ngakhona. 16. Baba, faka imali uzobona. 20. Take it or leave it. Done deal. Ngoba amanamba zakho nginawo ngizokuthinta. Okwamanje ngisaphuthuma ukuya kumema. Baba uyawathanda amantombazana. Uzofa baba. Baba, uma ufaka useyile endlini imvula ingeni.
ngifuna ukuqhathana nendoda yakho. Phela ngeke uhambe unuka kanje bazothina abantu. Akekho umuntu ongabona ukuthi ngimele kuleke ungayixaki nawe. Ijwayele lempilo. Hayibo, uchaza ukuthini mawuthi uyijwayele lempilo? Ungenzele favor bani? Ubahlanga. Cela ugcina leli suitcase. Uzolanda makufika isikhathi. Ngiyaxolisa buthi. Ngeke ngikwazi ukugcina into engayazi ukuthi ukhonani phakathi. Ngiyakuzwa. Kodwa manje ngiyangikwazi ukutshela ukuthi khonani la phakathi. Wena ngicela ungigcinele lona. Uphinde uligade ngempilo yakho yonke. Uma wenze njalo uzohlomula. Phinde futhi kushintshe nempilo yakho. Hayi ngeke. Walive khona inyoka la ngaphakathi. Ayikho into engakubulala la. Kodwa ikhona into engakubulalisa. Uma ukuthi uzohluleka ukugcina kahle. Njalo ngithanda umncenga umuntu ngimncengele into ezomsiza kusasa. Kahle kahle ubani igama lakho? Usiphiwe Gumede. Manje uzokwazi ukungisiza? Okay. Uzogcinela lona. Okay, ngiyabonga. Wena Sithembiso, uyamthemba lo muntu ofuna ukusebenzisana naye okutholeni leli suitcase? Ngisebenze kakhulu naye kaMasho. And awukho umsebenzi engeke ngiwusebenze naye ungaphumeleli. Okunye futhi ngafundiswa uyena. Ukhulile futhi ingqondo yakhe fast. Hayi, ngiyakuzwa mshanami. Manje nizimisela ukuthi niqale nini? Uthe uzongifonela namhlanje. Sithi ukuhlanganisa amakhanda. Uyazi ukuthi ngalesikhathi nithi nihlanganisa amakhanda. Imali yami iyadliwa. Khuleka ngalapha. Ngineshoyo ukuthi abakayithinti. Akulula ukudla imali enkulu njengaleyana. Labantu basazoxabana bodwa bebanga yona le mali le. Wena nje tetela igazi. Lalela-ke Sithembiso. Angifuni ukuthi uZolani ayazi lento eyenzekelayo phakathi kwami nawe. Ngoba ngeke ayizwe kahle. Uma ngibuza ngenze njani? Uvala umlomo wakho. Uma ephaphalaza umbonise ukuthi awulingani naye. Sanibona baba. Zolani, awuhlale phansi kancane. Kahle kahle baba ngihleli. Ngabe kubalekile. Bengingeke ngibizele imfeketho. Awusho, ungene nini la endlini? Hawu baba. Ingena manje nje. Uqonda ukuthi uvesane wangena nje. Awuqalanga wacutha. Ucosha indaba. Hayibo baba. Bengingacuthile. Futhi angena ke nje mina mamgobhozi. Awusho baba. Khona engamele ningikwazi. Hayi, kulungile. Akukho lutho. Ungahamba. Wena Sithembiso. Cela ukuthi ningibone nomngane wakho kusheshe. Hayi, kulungile malume. Sizozama ukufika naye namhlanje ntambama. Hello ekhaya. Hello Sithando sami, right? Yeah, ngi-right. Ngike ngabona impahla yakathandeka kulayini ekseni. Ngidlula ngeTaxi. Ubuzenzani? Khona umama obelethile, manje ngabona ukuthi kungcono ngimnikeze zona. Manje uphisana ngempahla zengane yethu ngaphandle kokungitshela. Cha ngeke ngimnikeze bandile mawungafuni ngazo. Angithi ukuba ngiyibonanga ubuzomnika. Well phela ya, bengizomnika but bengizokutshela. Kahle kahle wena uyaphuza ukucabanga. Ubulala ingane yami. Manje usuphisana ngempahla zayo ngaphandle kokungitshela. Kahle kahle impela yini okwenza nencomekayo? Bandile, musukhuluma ngalento, wazayi ngiphasi kahle Sithando sami. So, ngeke ngisaphinde ngiphisane ngazo impahla. Sokwazi ngisiza ngemali? Iyona into yaziyo ke leyo, ukungifuna imali. Kodwa ungijabulisi ngalutho. Ngizokujabulisa kanjani mina bandile ngingajabulile? Sagcina nelibandawonye.
It's been 4 months wonke ngingaze ngikuthinte. Kodwa expect ukuthi ngikusize kwezinye izinto. Khuleka, uma sengi-right uzokwazi ukuthi ube nami. Awuzama ukuthola i-counseling sis, use-early. Ngizamile imali anga-500 rand, ngiyacabanga izoba right. Lungile, ngizokwazi ukunceda. Hayibo, uyongani? Awu, ngifuna ukuphuza amanzi. Suitcase lani le life legend. Hayibo, kade yahlala lento. Umuntu okhanda ama-fridge walishiya lapho wathi uzobuya akaze aphinda abuye. Okay. So should awazi nani phakathi? Linamathuluzi. Akhona amathuluzi ahlala kwi-suitcase. Mathera mfethu. Ngicela uhlukana nalento esihlanganisa nobaba. Angiyazi ukuthi yini. Kodwa engikwaziyo nje ukuthi iyabheka. So, iyekeni. Zolani mfana. Ukuthi ngihlanganiswa yini nobaba wakho akufuni wena lokho. Wena nje naka le ndaba yakho ucula imzuleni. Engathi uyakhohlwa ukuthi ubaba wami lesikhuluma ngayo. And nginalo lonke ilungelo lokuthi ngimvikele uma ngibona ukuthi usengozini. Ungakhohlwa ukuthi ubaba wakho umalume wami. Nami ngeke ngimiyeke umedinga usizo. Akulona iphutha lami lokuthi wazala ibhotela, hayi insizwa. Wesithembiso. Ubiza banga ibhotela. Lento yakho yongihambisana nomsebenzi kababa wakho iyimpawu zokuthi ibhotela. Kuyasho ukuthi uvuka ngama conflicts. Ukuthi angizwani nobugebengu. And ukuthi angizwani nobugebengu akusho ukuthi ngibhotela. So, uzoyiyeka lento oyenzayo. Yes or no? Yabona mfana wami, ukuthi ngihloniphe ubaba wakho akusho ukuthi nawe kumele ngihloniphe. Awuthi ngithi ukubonisha kancane. Kudluka kujantshwe esitimeni kwakuzokulimaza. Wesithembiso. Ake ngibuze nje straight ndoda. Uhlanganiswa yini nobaba wena? Sifuna ukutholela intombi. Siyabona ukuthi ushoda ngayo. Ubona amathoyizi la. Ngamanye amazwi, ngiqonda ukuthi angidlali. Nihlanganiswa yini nobaba nini? Noma ufuna ngithinta amaphoyisa? Uma ukuthi kuyicala ukuthi umshana akhulume nomalume wakhe, ungawabiza amaphoyisa. Zolani mfowethu, ngiyakucela. Hlukana nendaba zabantu abadala. Unake lo mzulilo wakho. Nazo-ke malume. Bengazi ukuthi kuzoshesha. Hayi khuleka ngishayisa manje. Noma ngabe yini leniyenzayo, kodwa izonuwisa. Ingane encane ngisaguga kuphela esiwani. Ungaphinde ngicafazelelwe wena. Tsami. Qhubekani la kuwena? Usukhuluma ngani manje mfethu? Ngizaba silima Tsami. Ethi. Kwenzakalani empilweni yakho? Mabutho. Akwenzeki lutho empilweni yami. Indaba ubuzelani vele? Ifike kanjani political endlini yami? Mabutho mfethu. Uzochaza. Buzochaza into ebhekephi Tsami. Bungayiboni ukufaka mina enkingeni. Kwabe kufika amaphoyisa la ecela ukuchecka lendlu. Sidime siwumabutho sivumele phezulu abangene. Then bese bayifica le mali. Hayi mabutho.
Ibingeke izenzeke leyo. Buzothini kuba yenzekeni? Buzothini kuba mina ngiboshe into engayazi? Mabuzo. Musu kulokhu ukhuluma ngento engekho. Angayitholi indawo engizofihla kuyona le mali. Izifihlo nje ibiphumaphi? Wethami, angitshela. Sisigebengu ngempela yini wena? Lalela la. Seyikhethele impilo esifuna ukuyiphila. Wena nake yakho uhlukane neyami. Yona ungawusho lo dodo ushoyo. Phowa usebenzisa indle yami uma mina ngahlangene nempilo yakho. Khulileka. Namhlanje ngiyihambisa. Ya. Cabanga omuhle lo. Kumele uhambise emaphoyiseni ngempela le mali. Kanti udakiwe. Ngingafike ngisebenze kanzima kangaka bese ngithatha imali ngoyinikeza amaphoyisa. Amaphoyisa abantu nawo futhi ayabhubha izikweleti. Bengavele bethathe le mali behlukaniselane bona. Wona abangani bakho bafile bonke izolo. Nawo lalanga lendlini. And manje sele nemali. Sithini vele? Uzongoba sibashonile. Izengoma made bekhuluma isitolo. Hey. Mina ubabulala. Kodwa ngibe senhlanhleni ukuthi ube yimina ubabulala kuqala. Angazi ngikuzwe lokho. Uthibe senhlanhleni ngokuthi wena ubulele. Ya. Ngoba mina ngisaphila. Le ndaba iqale le day sobamba imoto ngasesibakakhasini. Esayishaya imoto kanti phakathi nesuitcase. Leli suitcase libone mina kuqala. Emasifika endaweni yethu ngalikhipha. Kanti le suitcase inemali. Amajita vele ahlanye yonke. Asayishaya ngo50-50. Ngawatshela ngathi ngeke kwazi ukuthi ngoba u50-50 ekubeni leli case libone mina kuqala. Ungura wavela ngigibela ngebhakela wagwaza wadonsa isibhamu uthi yaqeda ngami kwasho ukuthi asinalutho. Nomjoji naye ngokunjalo wasidonsa isibhamu uthi yadubula kwasho ukuthi naye akanalutho. Engavele ngadonsa sami. Qeda ngabo ubotho. Qeda lapho ngisijinga. Itsami. Angikwazi mina nje wena. Siwazi ukhipha umphefumulo manje phansi. Akithi ade ufuna umsebenzi ukuthola. Awusho. Imali ifike kanjani endlini yami? Ngenile usuku. Aqede ngayithulula kwisukesi. Noma walibaya kwenye indawo. Khona ngizodukisa umkhono. Itsami. Itsa le mali yakho uphuma uphele endlini. Safuna uphinde ngikubone ngisho. Tamam, sokwenza. Usingeke kodwa. Nemali yonke wena ngithi. Lazike tsami South Africa wena ngathula yonke. Sophuma le ndlini. Uyaza ngazi ukuthi uhlalele indawo uhlala khona. Uyasihluphekisa nje la uhlala khona. Engabe uyabuya uzohlala nami. Ngiyabonga wazi gogo ngeke ngikwazi phela abantu mebe ngibona ngithutha bazothi ngibhokelwa ingane yami. Bazokwenzelana abantu. Abantu bazokwenzelana. Ubuya sizohlala nawe la. Ungabona umzimba wakho lo. Ungandithi ukuthuke kanjani. Uya sizohlala sidla imali empesheni. Hayi kulungileke gogo ngizobuya nje mase ngithola umsebenzi. Into yanini ke le? Hey wathi bangikhona kuba nifela ngithware lethu kidabena yangwanaka. Ngisawuqala njula hayi Allah. Ngathi indaba enzeke izolo wazi le. Baby. Khohlwa into eyenzeke izolo. Life goes on. You must know that devil always discuss the past. Now, Jesus always discuss your future. This is life. You will get on with this, my baby. Eh, gogo, wazi kulula ukuyisho lento mina ngoba wena ubhekene nayo. Angisoze ngazixolela. Ngabulala ingane yami gogo.
ninye mekene uzimisele ukusigwebe kuze kube yini phaphama Sibongile uyazi ukuthi amantombazane leminyango agijima ngeimoto uzoba nezinwele ezimhlophe khona manje khululeka gogo kuzolunga maduze ngizoya ku counseling bese ngiba right uyazi into kufanele ngabe kade wayenza lento uma wena ubona ukuthi ukuhlupheka kuyakubamba why didn't you wenza plan B hayibo manje umuphi plan B gogo mayisikhathi ke uma ubona ukuthi akuze kahle shaka nesikwele hayibo gogo ngiyazilalela mina bengivele ngifuna ukuhleka ubheke usuyahleka manje ngiyabonga gogo ukuthi ungihlekise ngagcina nini nje ukuhleka hayi manje nje kuzomela ukuthi ngihambe ungakhohlwa phela mabonge ngesonto ezayo ungiphelezele sempeshenini Lungile gogo ngizokwenza njalo futhi ngibonge kakhulu ngokudla usozosala kahle kulungile mntana Tsamzuzu kabona wena kabona imali ngijwayele Mtsizuzu yini manje lo usifaka phansi komphetho wami Mtsizuzu hayi ntsanga Mtsizuzu sobe meshenti fana engathi kuzomela ngihlezi ngirate ukuthi ngikuvale ejeleke boy hey baba ukazongidakela wena akekho umuntu osaboshela igadini yazi ngize ngosizo lakho lama staff njengoba bengingasho Mtsizuzu ukuthi mangibona wena ngibona imali khala ngani bhuda hey wena ama staff why yonke into kwena imali usumthamisi siphulela yona leshadisi mfethu awusho ungangithatha malini ukusabisa icherry ukusabisa icherry hayi kahle Mtsizuzu baba khuluma nami ukuthi uzengani Mtsizuzu ama staff mbuka njengomuntu odlalayo mina kwena manje Mtsizuzu le cherry igabhile nomfuna ama love back hey baba anginaso isikhathi samantombazane mina ngiserious mfethu ungangibiza malini yazi Mtsizuzu angaze mbezo ngayisabisi icherry kodwa mangabe uyicherry grand singakhuluma brama ngizokushanga imali encane kodwa mangabe imbi Mtsizuzu yangizwana namantombazana amamba yazi uzoba mumbu intombazana ngibuye kanjani kanjalo mina Mtsizuzu wema staff wena uhlanganaphi nokuthi intombazane yinhle yimbi ngoba mina intombazane ngidinga isatshisiwe ilokho kuphela engifunayo Mtsizuzu ulungise noma 1000 rand mfana cause ipane njengalezi yabo ziyimvela kancane manje kumele ngilungise zonke into zami la endlini mfethu hey we baba 1000 rand kusabisa umuntu baba ungazongigangela la isho uma ungafuni hayi makunjalo ke Mtsizuzu usungahamba kuyisabisela wena ngoba ngithi 1000 rand angihleki futhi mali encane blocks Mtsizuzu 1000 rand okay sine deal mawitini Mtsizuzu kenalana lalela la le ntombazane uyisabisa kuphela awuyithinti hayi khuleka Mtsizuzu into engalala ngiyenze kwa namhlanje le ihlala phike le Jerry Mtsizuzu ihlale White House nanti into ngifuna ngenzele wona uma ufika la ufika ufuna isuitcase uma basathe wena udila nesuitcase ufuna isuitcase nje cha Mtsizuzu yazi ukuthi kubhlungu kanjani ukufuna into ongayazi linando la lelo suitcase leli khona nami uzokwazi ukuthi ngifase uplan ngento engiyaziyo Mtsizuzu isuitcase alinalutho wena kumele wazi usine phakathi wena nje into kumele wenze ufuna isuitcase manje mangilithwala le suitcase leli ngibuya nalo Mtsizuzu umegoloza nalo umyeke hayi bandilo ngibiza ngo last minute khona yini usukutholile kahle nginama good news nama bad news ngiqale ngakuphi awuqale ngama bad news kuze ngizogcina ngokuhleka ngeke ngathi ukujula ngicabanga le deal yakho ukuthi ngikusize
Ngabona cha, ngiyakulunga malume. Awubaba ungayenzi lonto. Angeke ngikwazi ukubhekana nalomsebenzi ngingedwa. Kanti neyanke lami kade sengilithembisile. Noma mhlambe le mali engikuthembise yona incane. It's not about imali Mathera. It's about isithunzi sami. Uma ngikusiza kuzofana ukuthi ngisebenzela wena. Ene-cherry yami ayishaya ngento engasile. Intombazane izokwenzelani bandini? Ngiyakhula ndoda. Eza umuntu ekhula impilo efanele ithathe serious. Awungitshele, wenzani masashana akaBest? Ngadakwa ngayo ngathenga impahla zokugqoka. Uyabona ukuthi umdlalo loyo. Mina ngavula ithaveni engenza imali. Mangenza lobugebengu ngisemethubeni ukuthi ngiboshwe. Phele konke lokho engikwenzayo. Manje sikhokhe ngilahla. Angikulahli Mathera. Soqhubeka sizwana. Kodwa ngeke ngisiza sifune suitcase. Ngakutshela ama good news. Noma ngeke ngisawezwa nje kahle. Kodwa ungitshela, athini? Ngicabanga ngitholile isuitcase lika malume wakho. Hayi bundoda unamanga. Ngilibona efridge ye-ex yami. Ihlala lapha ex yakho khona ngizovele ngisheshe ngisipane. Ihlala eWhite House. Ungalinge umlimazi. Uthatha portfolio lakho uphuma uhambe. Ungalinge uliphathe igama lami. Isihlangano sibongile ndini. Hawu, la ngiyakhoneka yini? Cha bonke sisilalela la ngizwe ngisicela sisodwa nje vogla wena. Ngilehlwane phansi nobandile. Ubani wena nje uzongidilikela la endlini yami? Igama lami liyabiza sisi. Ngilehlwane phansi nje nobandile. Or else uzokhomba uma uzodayisa isinevu. Hayibo nali ibadlambo. Wesisi, uma ufuna ubandile, mthathe. Mina ngeke ngize ngihlanyise ngendoda kube ngathi ngazalwa naye. Ilula lento sibongile. Wena nje hlukana phansi nobandile. Angifuni ukuphinde ngifice ama message akho efonini yakhe sezwana. Awusho nje sisi, uvela lapha nosaba ngiyindoda. Wena uphuma apho ngakwazi ukunaka indoda la yalana ngisisi. Indoda iyanakwa uyinese uyiphela ukudla mayilambile. Wona nje akwazi ngisho ukwenza wonke lokho yingakho ubandile ekhethe mina wena nje uphuma kanje. Khuzeka sisi please. Awusho sisi, uzizwe njani nje ngokubulala ingane yakho incele usugoloko? Phela wena nje awazi lutho nje ngaphandle kwatshwala. Shabamona wena, usikapho ubuya kanthwele khale efitile. Hayibona na ntwe tlamtshwara hambe. Hambe wrong. Bese wabulala vela banawo nemveza. Sanibona. Kwenzakalani la? Hayibo, njalo sibonge siyahlwana nendoda yami. Wena sibongile uthini ngalento eshoyilo sisi? Awu ngithaka mthathe phela, mina ziningabe into ezibalulekile empilweni yami kunendoda. Okay. Wena sisonje uthoba igama. Nguneli. Uwinileke neli. Thatha indoda uhambe nayo. Sengathi ngakumithi siqede kushiye kanjalo. Ngoba yena into eyifunayo le. Hey bhuti, akhulunywa nami kanje. Sis. Eshaya impama. Cela vele usuhambe la. Ukhuluma iqiniso nje Sithembiso. Bevele ngayizwa kahle le ndaba yomngane wakho. Angithandi ukuyihlanganisa nabantu engingabazi, kakhulukazi kwezemali. Yazi malume, bengithi uzocasuka umuzwa ukuthi ubandile uhlehlile kulolu daba. Kodwa ngoba udedela igazi, ayikho inkinga. Awuhlale phezulu kwama good news. Athini? Uthe utholile suitcase, kodwa kumele ngiyilimazi le ntombazana mase ngiyolanda. Intombazane? Hey, uthi lo mngane wakho ulibonile kahle suitcase lami. Phela maningi ama suitcase ayafana. Mhlambe belifanele nje nalo leli lami. Malume ungethi, yilona impela. Akakaza ngitshela into engekho. Kahle ukudlala ngami mshana. Ngabe lifunani intombazaneni? Ngenzeka ukuthi labafana bagcinisa kuyona le ntombazane. Okunye futhi i-ex yakhe le ntombazane. Wazi kahle ukuthi ayinalo isuitcase. Ngiyazama ukukholwa, kodwa ngiyahluleka. Ngithi, Hlomuka, kumele ungikhole. Ngabe yini enza ukuthi wena untshontshola isuitcase and i-ex kaBandile ibe nesuitcase? Hayi, kulungile. Manje awushoba, ucabanga uhlasela nini? Namhlanje ebusuku, kodwa ngizodinga isibhamu. Kuze mangihlangana nenkinga, ngiyiphebese. Kanti wena unaso nesibhamu?
Phela malume bengingazi ukuthi ngibizela into ezosidinga. Ngisishiyele emagengeni kaMasha. So wena kuzomela ungizame ngemali ngihambe ngosithenga kumunye umfethu oseduzane. Ungadinga malini? 650. Ngibambe khona. Hello? Yebo yena. Wena ufuna ungibona nini? And ukumayelana nani? Okay, kusasa kuseni. Konje mfethu ngizothi ngikhuluma noba. Hayi kodwa ngizozwa ngawo kusasa. Uhamba kahle? Ngifonelwa umfana othi ungowakithi. Uthi ubaba utholakele and yena uzofika kusasa la usukele eRichards Bay. Sathi serious indaba ababo wakho. Emva kweminyaka eminingi kangaka. Uyazi ukuthi mina ngimazi baba wakho. Akekho wayemazi ubaba. Kodwa kungcono ngoba usetholakele. Nami ngeke ngibe nobaba. Mhlawumbe nempilo engiyiphilayo izoshintsha. Hey, nami ngizazoke ngibona uSibari. Phela usisi wayelokho ekhomba wena. Ethi uSibari unje. Akekho mazi emndenini. Hayi, ngoke ngizwe manje. Unefuse njalo yatsanda ukungifaka inkingeni zakho. Kahle kahle mfethu angifuni ukufaka inkingeni zami. Lento le ngifuna ukuyithenga, hayi ukuthi ngifuna ukuyiqasha ngoba ngizoyisebenzisa. Angabazi. Ufuna isibhame. Mfethu uyazi ukuthi yini yenza ukuthi umsebenzi ube lula. So wena isho iprice nje kuphela. Azini Sithembisi. Then it's not all about imali. It's about isibhame. Wena ufuna isibhame ngithi. And uyazi isibhame singakhipha umphefumulo. Wena baba ungakhathazeki ngoba lokhu kuyaphuthuma. Wena isho iprice nje kuphela. Terms and conditions matter. Terms and conditions. Kumele ngazi ukuthi lesibhamu zisenzani. Because nami kunezinto engizisola ukuthi ngase zenzeke. So, angifuni ukuba nesandla kulezo zinto. Mabuso, khuluma nami. Kwenzakalani kuwena? Cha phela matter. Akumina odinga usizo. Uwena odinga isibhamu. And mina ngeke ngize ngitshele yonke into enziwa ngempilweni yami. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngifuni ukuba nesandla kulento. Imishini ephuma kweuncle lami ifuna ngiyiphele irevenge kubantu abale hijack. Ngabe yona inkinga yakho leya? Manje mina kumele ngikholwe kanjani into ngitshela yona? Mabutho, angiyona ingane mfethu. Wena ungibuza umbuzo ngakuphendula. Manje kuphi ufuna ngikwenze? Ufuna ngiqamba manga? Akulungile sir. Sikunika isibhamu. Kodwa nawe uyawazi umthetho. Uma ubanjwa sazana. Mabutho, angiloni amisha. Ngidala kulezi zinto. Ngiyayazi imithetho. Good. Slodio, ya sikwele mfethu. Aye, mabuthi. Ayiphilile usabhizi. Asiqedile. Sofunani manje wena la? Mabutho, kahle kahle ngizongosizo lakho la. Kodwa manje angiboni into esingayikhulumela la eminyango. Indaba usufuna ukungitshela ukuthi nengcolanzi. Hey. Awuzongibonela bo intembi. Kodwa kunankinga ngoba ngidesperate. Awusho sakhona isibhamu sakho? Yazi tsami leto yakho ubugebengu bengithatha kancane. But now I see it's serious. Awusho. Ngisenzani isibhamu? Ngoba nje wena ngithi nemali yonke. Ukuthi ngiyabona ukuthi le mali izogcina inginika inkinga. So manje ngidinga into ezongiprotect. Ngoba uyabona ukuthi le mali izokunikeza inkinga. Indaba ungavelweli. Ngeke ngize ngikwazi ukidla. Kumele ngenze into enkulu ngayo. Ufuna ukuyinikeza ugogo sikwazi usisakhumuza sekhaya. Etsami. Mina ngeke ngivuma ukuthi yasekhaya indlu yakho ngemali yobugebengu. Mabutho. Imali. Ukuthi imali ifike kanjani akusho lutho lokho. Sonke la emhlabeni sayidinga imali. So nami ngoba ngitholile leli thuba kumele ngisebenzise ngendlela le mali.
Isibhamu sisekho-ke Nkunzi. Ewangibulala yo. Ayikho enye into ongayizama phela mfethu. Isibhamu siyadingeka and khonto engizwayo. Etsami, awukho omunye connection enginawo. Umtshede kade ngimazi nesibhamu ulo fahlile sechat. Lazike isibhamu senda singenza lo out lo athambala naye la. Siqedeni? Ya. Ubani? Ngizole sincwadi graduation party sis. Iphathi yakephi? Hayi yala kamakhelwane sisters. Okay, but ufunani? Liphi suitcase? Isuitcase lani manje lelo okhuluma ngalo. Ungazongenza isilima wena yazi. Ufuna ngisemisa lokucelela ukuze wazi ukuthi ngikhuluma ngaliphi suitcase. Ayibabhuti mina ngilazi isuitcase okhuluma ngalo. Wesisi, angifuni ukuthi ngize ngilimaze lento engakhuluma. Sengazofela nje isuitcase. Angilazi bhuti isuitcase okhuluma ngalo. Ngicela ungangilimazi. Yabala. Since kwisicelo nginalo ilungelo lokuthi ngiqhawe. So the answer is no. Ngizokwazi ukuthi ulikhiphe lesi suitcase lesiyazwana. Bhuti elani kodwa leli suitcase okhuluma ngalo. Angilazi mina ngempela. Yewena, ungenzelani Slim? Ayibabhuti ngicela ungangilimazi. Lalela, angisiye nje ubhuti wakho mina. Futhi usho kahle mawuthi angakulimaza, angizili ukuzokulimaza, ngizokubulala mina. Hawe ma. Hey, ukulinga umemeze. Liphi suitcase wena? Bhuti angilazi ngempela isuitcase okhuluma ngalo. Yo. 5 4 3 2 sis. Ngiyabona ukuthi awulazi ngempela le suitcase. Ngiyabonga for isikhathi sakho. Hey, manje uhambe kanjani? Ngiyabheda Mthizozo. Kodwa ngoba uthe mayigoloza ngemiyeka hayi, ngimiyekile. Awusho. Bebenjani kathi umsabezi? Hayi Mthizozo, into engakutshela yona ukuthi lela suitcase alikho kuloya mntwana. Ngoba ubeneshow ngalento leyo abangitshela yona. Okay. Imali zokunikeza endlini. Benozela wena tonight. Okwamanje safuna ukuya kuyena kamo. Nithi kuyomchecka kancane. Mthizozo, mangibona wena ngibona imali baba. Uzorenta. Thanda imali. Vai, zokukhapuna endlini. Correct, Mthizozo. Sisivula. Mina Siphiwe Gumede, sangikhumbula. Sisingiyazi ukuthi ukhona. Ovule, ngihlala isikhathi eside. Ngiyamsonga wena. Yazi ngeke ngakusola Nkunzi. Angazi kanjani ukuthi uhlangene nale suitcase. Suitcase lana. Lelo ligadi selosisi eno 500,000 rand. Hawe ma, uyabona ke inkinga ongifake kuyo. Eish wena, khuluma amadoda la. Wena mfethu, beka isibhamu phansi ngichazele. Ngangenzi umngane wakho, uzugcina udubuleka ngesibhamu ngisithenga kubhuti wakho. Lethani icase la anginasikhathi sokudlala. Ndoda. Alikho icase la. Oh, okay. Sis.
Cha, livule kuqala. Uthe asinike isuitcase. So sesiyakunika isuitcase. Usufuna livule yithi futhi? Wendoda, uzobe ngaqali ngakubulala umuntu. Angiyazi ikhodi yokulivula. Ingakho nemali engakayithengi. No akunankinga. Mhlasimbe umnazo wayayazi khodi. Mabutho cishe ngafa izolo ngenxa yakho wena. Lomjida dela izolo ezofuna isibhamu, ebezosifunela mina, ebefuna ukubulala mina. Wena ngazile ukuthi something khwasha ngalo mjida wakho. Ayidlishiyele tsami. Bengazi. Yini ongayazi Mabutho? Yini ongayazi? Wazi kahle ukuthi ngoba nginemali entshotshiwe into efana nesibhamu iyadingeka. Kodwa wena wenza njani? Uyasithatha sidayisa. Tsami. Manje mina bekumele ngibhule ukuthi lo mjida usifunela wena isibhamu. Obvious umuntu umethe ngesibhamu usuke efuna ukubulala. Mabutho ngidayisile. Uqale wangixosha la endlini yakho. Waphinda futhi lapho usudayisela umuntu isibhamu ofuna ukubulala mina. Kanti inhloboni kapende wena. Ehlisa umoya tsami. Ngizilungisa lena. Kanjani kodwa mfethu? Phela lo muntu usazobuya ezongifuna. Ayikho imali lapho kulela suitcase. Tsami. Ngibenge. Yazi yini ngizoyenza? Ngimbuyisela imali yakhe ngithatha isibhamu sami back. Yazini. Yekela. Lento ngizoyilungisa phela nami ngiyindoda. Kuba igama lakhe. Tsami. Indaba udinga igama lakhe manje. Kubalekile ukwazi uhlobo lenyoka olungene endlini yakho ukuze uzokwazi ukuthatha action olingana nayo. Uma kuyimamba kumele ngihlakaniphe. Ngisheshe ngigadle kuqala. Yabona Tsami. Lo mfethu luyana ingozi. Andisuka kamasho. Uyawazi ke nawe masho uthi udume ngani. Angizalwa phela mina naye. Uzonginika igama lakhe? Tsami. I hope uyazi ukuthi ufaka intoni enjani. Phela mina nginabhudi ngihlalele. Ingakho ngifuna ukuyibambela mina mathupha. Okay. Ngitshela igama lakhe. Sithembisi. And ungitshela ukuthi uthunye umalume wakhe ukuthi akamfunela abantu abamhijack. Entona kuyamangala mase ngitshela indaba yesuitcase. Hey. Ayike webhudi. Ebeqamba amanga. Ebefuna isuitcase. Sembiso. Cela sihlangane sikhulume manje. Kuphi kodwa mfethu ngoba mina ngifuna ukukhokha irevenge kubantu abahijack umalume wami. So manje wona sithe zama ukungitshela ukuthi intwana yami namanga. Hayi qamba manga mayithi ngikhombile. Okusho ukuthi naye ayikhona kulabantu abahijack umalume. Angitshele wena. Wazini ngendaba yesuitcase? Oh, kade ususesha vele. Yazi nathi ngikubuze kahle ukuthi lesibhamu uzosenzani. Because bengazi ukuthi kunento engasenzeki Tsami. Andona ngitshela indaba zokuthi ufuna ukupay revenge yo hijack kwamalume wakho. Angilona iamisha Mabutho. Bengeke ngize ngitshele iqiniso ukuthi isibhamu uzosenzani. Ngoba bengazi ukuthi ungasuka nganginiki. Hey. Lalela naMpunkulu. Hlukana ufana sekhasi zwani. Lalela lawe babayi. Mina nawe into engihlanganisile ukuthi wangidayisela isibhamu. So ama-order ngeke ngiwathathe kuwena. Hlukana namphansi. Yona sithe cela uhlwane noTsami yezwa. Ubuyele lokushinda kini. Sezwana. Sanaso sinisibhamu. Ungayiqhathi nenhlamvu Mabutho. Endalela la. Ungasheshi ukuyidla le mali le engithenge ngayo isibhamu. Cause ungayidinga umalungiselelo omncane ufana ke. Sithe usingisabisa. Angikusabisi Mabutho. Ngikutshela into okumele uyenze. And another thing ezokusiza in future ungayidayisi into ekuphela kwayo.
Usofuna ukuthi ngikugadele isikhwama futhi? Sisi. Ngixolisa ngeke kuvelele solebusuku. Ngicela ungixolele manje please. Wesiphiwe, ngiyangikwazi mina ukuxolela. Izolo cishe ngafa ngokusiza wena. Ngangamxolela Siphiwe. Kodwa uthami mina kumele umxolele. Ngoba uyakuthemba. Usami kungitshelani? Igama lami uThami. Thama wamdlaloza. Lo muntu oqala ofike la ezolo ezofuna isukesi. Ebethunywe yimina. Ngiyofuna ukuthesa ukuthi uthembeke kangakanani. Wazi wena, you are something else. Ayikho nje into engayithemba eshow wena. This time uzomela ungithembe. Ngoba nami ngiyakuthemba. Manje uba igama. Ngikusibongile. Okay, sibongile. Ngesho labantu sebeyazi ukuthi isukesi aninalutho. And already umkhondo usudidisekile. Labantu ngeke besakwazi ukubuya bezela. Wena khulileka. Konke uzokulungisa. Manje ngena kanjani mina kule ndaba le mali etshontshiwe? Imali bengayifakanga kwesukesi. Bengishaya ididisa nje. U500,000 ula esikhwameni. Cela ukuyibona. Hawe ma, chelete kanakana. Wazi singaphela zonke inkinga enginazo. Mungangigadela kahle lesikhwama. Ngakunika isheka 100,000. Ngingaba ngisho nangaphezulu uma ukuthi nje igazi lami nelakho liyahambiselana. Ayike, sengiyasaba mina. Imali iyabulalisa. Angeke kwenzeke lutho. Wena nje stay focused. Ungasafaka ngisho indoda yakho la endlini. Until ngize ngizoyilanda. Hawu, angisenayo indoda, angisiyazi ukuthi kwenzakalani. So manje uthini? Uzongigadela le mali. And for the last time, owangempela. Are you sure ukuthi uzonginikeza 100,000? Yeah, ngisho. Le mali kumele isebenze. Nawe yazi, ama easy come, easy go. Okay, ngizogadela yona. Kodwa kumele ufike uzongicheka. Emva kwalento yenzeka izolo, sengiyasaba. Uma isikhathi sivuma, ngizofika. Na kanjani? Ngakujabulela lokho. Uba njalo nje sekithaba kaniti. Igade kahle le mali. Ngayishintsha impilo yakho. Bafo, igama lami Nhlahla Kayela. Ngiqhamuka le eRichardsburg. Ngaphambi ukuthi ngiqhubeke bafo, ngithanda ukubona ukuthi uma ukuhlangana nami ingakazi bona. Umthetho wamahlangana nabantu engingabazi. Sethe kuyini. Okungenza ukuthi ngize la ngokuhlangana nawe ukuthi sikwaphatha igama lakho. Manje awusho. Uhlanganiswa yini? Umbuzo omuhle lo baba. Mina ngizalwa unkosikazi wesithathu kababa uMamsulu. Mangaphosisi wena sengathi uzalwa ngoqala. Bafo sobabili sizalwa uGalela okusho ukuthi mina nawe singabafowethu ngoba phela sizalwa kwaboyedwa. Okay. Awuhlali phezu kodwa. Ngoba kuningi okumele ngikwenze namhlanje ebusuku. Manje awusho uphi baba? Sithembiso bafo ngizokutshela ukuthi ubaba nje obungamazi kona usophinda umbono njengoba ungamazi nje uGalela mfowethu okusho ukuthi awusophinde futhi umazi usomgcina ethombeni weba ufuna ukuthini kimi
ugalela baba ushiyile emhlabeni ensukwini ezintathu ezedlule. Yazi baba, kumele uye ekhaya baba. Khona sizokwazi ukuthi sibambisane ngamalungiselelo omngcwabo kababa. Kade bafuna ngizange ukuthola bafo kwasho ukuthi-ke lento lezi manje kwakho umuntu okwaziyo ngale ohlala ngazi liphi lokishi la kwamasho inamba yakho singathola kuyena bafo lolu uthola isikhathi bafo ugodwe isolungisa ekhaya. Yazi angazi noma kumele ngikhale noma ngibheke kodwa vele mina ngimazi baba. Bafo akumele vele ukhaya, kumele bafo uthokozele ukuthi uzokwazi ukubona ukuthi amathambo kababa okuzalayo abekwabo. Futhi bafo kuningi kumele sikudingile uma sifika ekhaya ukuthi obani ababulela ubaba. Ababulela ubaba kanti ubule wena bafo, ubule ugalela bafo. Cabanga ke phela ngoba phela ubesanda ukufona phela ekhaya ethi uwinile eCasino le Esba Casino. Ubulewe kade qeda ukwina imali eCasino. Ekunjalo. Bafo. Excuse me. Mina zokhokha. Okay, thank you. Mina zokhokha. Yazi bengikuthemba mfethu. Akusiyona lento oyicabangayo. Bengicabangani mina vele? Hayi cha, wasi bengicabanga ukuthi uzothi ngibalela ngemali yakho kanti ngiyoyifihla somewhere. Manje mina bengizokwazi ngani ukuthi le mali ayisekho la endlini ukuba ngihlangananga nawe? Ukuthi thami nginey'koloti ey'ningi, omashonisa bayafika le ndlini bafune iy'mali zabo. Manje bengithi kungcono ngiyoyifihla le gogo. Wena sisiyazi awusile la ekhanda. Ngihamba nemali yami engaka ngaphandle ungazisa mina. Hawusithe mfethu, wazi la bengizama ukusiza wena ngampela mfethu, le mali ngiyoyifihla kugogo. Yazini, ngihamba nawe manje. Ngifuna ukubona ukuthi ugogo uhlalaphi. Kumele ngazi ukuthi imali yami ikephi. Akulungile mfethu, singahamba. Ungakhohlwa ukuthi ubaba wakho umalume wami. Nami ngeke ngimiyeke kumedinga usizo. Ngiyintshontshe kumuntu oyiwina eCasino. Ngesikhathi ngikhipha isibhamu, angishaya ekhaya. Njengoba ungamazi nje ugalela mfowethu, okusho ukuthi awusophinde futhi umazi usomgcina ethombeni. Mathera mfethu. Ngicela uhlukane nalento esihlanganisa nobaba. Nami ngeke ngibe nobaba. Mhlawumbe nempilo engiyiphilayo izoshintsha. Malo, ngizofika ntambama ngizokulethela ama good news nama bad news. Sibongile. Ungakulinge phela ukuthi uzongikhombisa isoka lakho. Mina ngifunela inkomo mina. Hayi bogogo, akulona isoka lami phela leli. Uthami Mdlalose lo. Khona into esihlanganisile mina naye. Hawu, ngabe nihlanganiswa yini ngaphandle kothando? Wena nawe uyalidinga uthando ukuze phela ukhohlwe nayo indaba yengane yakho. Hayi bo Hlangkhona, asitaba yo wena hana nkojwetsi. Ho kopana ha ka le thami pele, ha o ka ba hotle ha o hanga nnete. Empa hona tje ha o sa tshwana o so le bete. Okay. Wena mfana ungowaphi? Hayi, okwamanje ngisahlala kamnganami. Kodwa ekhaya kaMaphumo. Uyafunda noma uyasebenza? No, uyisigebengu mntana. Hayi, ngisigebengu. Awunayo ngisho nenswebu yobugebengu nje. Usemncane. Ngawuphasa kahle umatric. Ngazama ukuqhubekela phambili, kodwa wangalunga. Ngazama ukufuna umsebenzi, nawo ngangawuthola. Ngase ngene ebugebengweni. Hayibo. Kanti uqinisile yini? Kahle gogo, angisoze ngaqamba amanga ngeyami impilo. Sibongile, akutshengisa ugogo ukuthi kahle size ngani. Wesibakade sezulu. Imali engaka nithatha. Lasabadala jutshena ngase ngiyibone ngaka. Gogo, uthami le mali uyiwine eCasino. Manje akamthembi umngani wakhe ubecela ukuthi uzomgadela yona. Cha Sibongile.
Ngizomtshela iqiniso. Gogo, le mali ngiyintshontshile. And usibongile le mali bengiyigadise yena. Yena usibongile uyayithatha uzoyiletha la kuwo. Ngoba ethe umashonisa bayamfikela. So gogo, okumele ukwazi ukuthi usibongile uzoholela kwi-share yakhe engizomnika yona mina. Zingane. Angiwazi ngisho nomnyango wepolice station utubheke ngakuphi. Seningafuna ngibotshwe ngise ngimdala kangaka kodwa. Gogo, uhloniphekile. Akekho umuntu ozocabanga ukuthi wena uphethe imali. Bakwethu mina nginaso isikhathi. Sibongile usaluchazela ugogo. Mina kumele ngihambe. Hawu Thami, tula hanyani hle. Uyazi ukuthi awuphephile nje. Khulileka ngami. And wena gogo, I will make sure ukuthi akekho umuntu okuthintayo. Kanjani social up? Ayiqala lento la emgwaqeni. Uyakwazi ukuyisevela for ilater? Cha mfana. Ngifuna ukuzoxolisa la kuwena. Uzoxolisa? Ya. Njengalento enzeka lapha phakathi kwethu sobabili. Ufuna kube ngathi into engingaze yenzeka ngoba ngiyabona ukuthi kahle kahle ngathi yimini isilimo. Yemfethu. Musu kulokho ngikhulumela into engayizwa la. Angikwazi ukuthi yini lo ikhulumayo. Uma ukuthi ufuna ikhodi yesuitcase nama ngiyazi. Hey, we baba, hey. Musu kuhlanyiswa lesibhamu osiphathayo wena. Kahle mfethu mina bengifuna ukukutshela ukuthi sengihlehlelile le ndaba yokufuna imali. Kahle imali bengafunwa yimi. Ibifunwa yankeli lami. Yankeli lami lelo kuyilona elidubula ithama lami ngoba lifuna yona le mali. Hayi. Sorry. So manje uplan ukuthi uzokwenza kanjani ngale mali? Mfethu, uNkulunkulu uyayiplan izinto zakhe. Yabo njengoba sengifound outsile nje ukuthi umalume wabulala ithama lami. Ngeke sayithola le mali. Le mali le sengizoyisebenzisa ukuthi ngicwabe ithama lami. Izolo bengibala amacoin namhlanje sekhona ama notes. Wasibengazi ukuthi ubugebengu buyakhokhela. Ubugebengu abukhokheli. Ingqondo ekhokhelayo. Leyo mali isebenzise kahle. Ngakhohlwa kunikeza ugogo ingxenye. Idlala enkulu indima le. Thami, ngiyabonga. Wazi ngale mali uzokwazi ukuthi ngilungise zonke inkinga zami. Ngize ngilungise nethuna lamntwanami, ngilifake i-tombstone. Hey, yazi sibongile. Ngiyazonda ukusho lokho. Kodwa manje kumele ngihambe. Before uhamba, khona into engifuna ukukutshela yona. Thami, bengifuna ukukutshela ukuthi ngiyabonga. Sithembiso mshanami. Ngikuthanda ngoba uyawenza umsebenzi. I'm sure ubaba wakho uyayiqhenya ngawe uma isekubona. I'm sure ukuthi uyaziqhenya kuyimanje. Njengoba kade ngishilo ngithi
ngilethela ama-good news kanye nama-bad news. Angiboni ukuthi khona ama-bad news. Uphethe isuitcase. Ngebhadi kakhona ama-bad news. Khuluma-ke ngilalele mshana. Good news ukuthi ngiyitholile isuitcase. Bad news ukuthi le mali la akusiyona yakho, eyami. Yena mfana ufuna ukuthini? Uzama ungidlela? Labo utombulela ubaba wami wena mani. Wena ubulela ubaba wami esanda kuqeda kuyini ekhasini. Hayibo wesithembisi. Abamaplan la udla imali yami njalo. Labo umuntu befuna ukungibona befuna ukungitshela ukuthi ubaba wami ufe kade wina imali ekhasini. And wena ngiyangifukuzisa ekutheni ukuthi angithole le suitcase okuyilona likababa wami. Yazini angikhona. Ungitshela emehlweni ukuthi umshaya ekhanda. Hey ngiyaxolisa sithembisa mshana. Hey bengazi. Yini obungayazi ngithi? Kodwa ke iphutha likusisi. Ukuba nje wangitshengisa ubaba wakho, ngabe nje angimenzanga lutho. Hey wena ngithi. Uthi iphutha labani? Ubusisi wangitshengisa ubaba wakho. Ngaba yenzeka ngayonke lento le. Yabona namhlanje uzobulawa isibhamu esithengwe ngemali yakho. Sithembisa. Kahle. Ngizokubulala kahle umfana wakhe engekho uyocula imzulili le ekudeni. Uyozwa nje ngekholi yasemushwana. Mshana. Hayi, ungayenzi le nto please. Livule. I'm sure ukuthi ikhodi ayazi and ibuko ukugcina le mali okade uyifuna. Hayibo. Ayidingeka ikhodi la. Lo mfana engithathe kuyena uthi livulwa ngekhodi. Wona ukuthi bekhohlisi. Hawu. Amabhuku kodwa nje lawa. Ini? Sithembisa. Uyasinda kuyehlela. Oh